Isigcawu sesishagalolunye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Kuso sebeni lolwandle olungaseningizimu yedolobha iTheku. UMazwakhe uphume ngelokuyofuna ukushawa umoya kwazise endlini ubehlile yedwa igenge ahlala naye isaphumile. Enkulumeni yabo kuvelile ukuthi ngale nje kukambalula nalabo abanye sekunesikhathi belapha eThekwini futhi banezihlobo. Ngaleyo ndlela ke kwesinye isikhathi sebeke baphume nje yasala ngazi ukuthi uzosichitha ngani isizulu. Uyihambela ngeenyawo esihlabathini. Ulokhu evika amanzi olwandle lawa afuna ukukapakela kuye. Esandleni sakhe ufumbethe isihlabathi alokhu esijwiba khona olwandle ukuze aqhubeke nendlela yakhe. Umqondo wakhe kude njengoba ehambe eyiculela ingoma kaMqabula Sheshe nje ethi "Wendaba zangakithi sinamagama." Leli culo limthatha limbeke ngqo ezintabeni zangakube show. Emqondweni wakhe kugcwele kubo nje neinkomo edinga ukusengwa, amankonyana adinga ukukethwa, amazinyana adinga ukwelasha amagonwa aphuziswe neboza. Wayesathi ucaphuna isihlabathi futhi ngesikhathi evukela kwintokazi eyayisime phambi kwakhe imamatheka kuvela uthotho lwamazinyo. Futhi konjani? Kudala ngikubuka uyihambela wedwa la eBhishi. Ngase ngithi angikwenzela umusa kwazise ayihlali kahle lento yokuthi ngibona umuntu enesizungu. Igama lami nguPhele. Usuka sambe kwentokazi lo. Yelula isandla esasiphuphuzela uboya sisho ngobucwebe bendandathe eyayikhazimula kubonakala nje ukuthi eyetshe le mali. Ayithathe phansi uMazwakhe lentokazi anyuke nawo. Siyabonana nkosazana. Naye elula isandla ayichawule. Aqaphele kodwa ukuthi uyibambe wayinkamfula kabana nansi inikini isandla emveni kokube seyidedelile. Abone nje ukuthi iyayiqinisa ngesikhathi iqhubeka. Ekhaya kukwaDumise Mkhomasi. Imbuka sakumhlolo. Kwesikaphuze ekhemisi umfuka mnyanda. Ethi ukuthi dwe ehlobusa nasebusweni. Kusho ukuthi nina nimazi ngqo umfuka amajazana. Umhlathi neweki awusuka amadoda. Ithezwa phela le. Emamatheka uPhele ngamahlonyana. Hayi, ngeke ngamazi kahle ngoba ngumuntu osegxile ngala eThekwini ngokuhlala. Kanti ke nje akusiyena nomuntu okhonze kakhulu labantu abadumile. Awungitshela wenzani uphuze ekhemisi lo? Sebehamba bobabili lapho sebeni lolwandle manje njengoba uMazwakhe exoxela intokazi ngemvelaphi yakhe nezizathu ezimbeka lapha eThekwini. Indlozi yami enkulu ile yokuthi ngibuyele ekhaya sengifana nelambu eliyokhanyisela yonke indawo yangakithi. Ngiyakuzwa mfakantuli. Uzwakala uyindoda emadodeni. Izifiso namaphupho akho kuzwakala kungokumuntu ovuthiwe nje emqondweni. Abasandile abesilisa abafana nawe mase. Imamatheke lentokazi. I hope you don't mind if ngikubiza ngomasi. Leli likaMazwakhe hayi zayibit. You know what I mean. Asethembe nje ukuthi awuzophazanyiswa yilutho kuleli itheke lidimanda kanje. Phela nami ngafika njengawe ngizofunda iminyakeni emini eyadlula. Uphela khombisa uMazwakhe abazali bakhe ababehlele esinandini eduze kwenqovunqovu yemoto eyayibonakala unyanyavo oluselusha. Ubaba nomake laba yabahlezi lapha beze eThekwini ukuzongihalalisela ngemoto yami entsha engiyithengile. Hey, yize bekungelula ngihleli ngedwa eThekwini ngifunde eDUT kodwa ngibekezelile kwaze kwaba ngiyaqeda. Kwathi inkampani yayinginikeza umfundaze yaphinde yanginikeza ithuba lokuthi ngisebenze kuyona okungenani iminyaka emithathu ngelokubuyisela uxhaso lwabo ke lomfundaze. Imoto yami yokuqala nje leyo ibonayo. Hey, abeve bejabule kanje abazali bami nokwenza ke yimi ngedwa ingane yabo. Abambu uMazwakhe ngesandla ubona nje ukuthi usekhululekile usemthatha njengomuntu okade bazana naye. uMazwakhe emangele. Ulwakho loluhunju lwemoto enesonto emhlanje emtshontsha ngezwe. Kanti ungakanani wena njengoba kusengazuthi siyalingana nje. Bakhulumeke behamba bebuye behlale phansi ubona nje ukuthi nentokazi seyitholela umngani lapha kuMazwakhe.
Osekubuye kubathokozise kakhulu ilokho ukuthi kanti umazwi wakhe uzokwenza zona ngqo lezi izifundo phela bezenze enyuvesi kanti uhlala ebuilding elingekude kakhulu nalawo mazwi wakhe ahlala khona. Ngiqinisile really. If uba nenkinga nje kunoma yini ezifundweni zakho, just shout. Mina ngizobe ngikhona. If ngingakwazi ukukusiza, why not? I mean siphilela lokho. Ayibuke ngamanye amehlo manje umazwi wakhe lentokazi aqale wayisola ubuthatha. Aqaphela umoya wobuntu nokuvuleka kwenhliziyo emnene. Abone ukuthi cha ubenza iphutha ngokuqala ixwaye engakayazi. Kubuka sengazuthi kuningi azokufunda kuyona. Ngingakuthokozela lokho. Ikakhulukazi njengoba kuunyaka wami wokuqala nje lo. Ziningi izinto engicabanga ukuthi ngidinga ukuchushiswa kuzona. No problem, not at all. Upheli eshemdonsa ngengalo. Yize ngizokuintroduce kubazali bami bazokuthokozela ukuthi nginomngane onamaphupho afana nawami. Alandela umazwi wakhe esenamahlonyana nebala baye bafike kubazali uphele ethula umazwi wakhe nomazwi azazise kube kuhle kube njeya. Hayi cha kulungile ke ndodana siyajabula ukwazi. Umachiliza lowo unina kapheli. Ukufike phela nasekhaya ke nizosibona nje. Phela nathi asive sithanda ukuvakashela. Hayi indaba yokuluzonibonela lapha emadolobheni. Nginamanga yini baba? Eshe qhweba ubaba kapheli. Hayi injalo nje nkosikazi. Kanti ke kuhle ukuthi abangani bazane makubo la bevela khona ukuze kubalekele izimo ezithile eziphenduka zibe inkinga kusasa. Amamathe upheli antshontsha umazwi wakhe ngeso emkhuluza ukuthi uyithatha kanjani le nkulumo. Hayi nina bakosi balikhulu ngiyanizwa. Ngithokoze kakhulu nokunibona. Nginethemba lokuthi sizobuye sibonane futhi. Kulungile khehla. Abazali bobabili baphelekezelane kumazwi wakhe nopheli ngenhloso yokuyobona la kuhlala khona umazwi wakhe kwazise ibhilidi ahlala kulo lalibonakala.